South Africa sanibingelela kuphi nokuphi khona ngeendawo nibingelela uMduduzi ngaMkhwanazi ke sivela kwihlangano ethuleleni organization namhlanje ke umhla ka21 May 2026 usuku sinibingelela ngayo singapha ke eThekwini ke endaweni yaseNewlands lapho esikhona ke ngivakashela udadewethu ke la uhamba nomntwana wakhe usuka ngapha ke entabeni zako Jolivet yes zako Jolivet angazi nithi nimkhomazi into njengalezi ilapho esuka khona kudadewethu ke besinakho ukuxhumana lokhu sithintana engibikela ngodaba akhala ngalo ecela ukuthi nayo ufisa ukuza kathuleleni azocela ke usizo la kwithuleleni kanye nabantu baseSouth Africa bonke abangakwazi ukumlekela enkingeni abhekene nayo unenkinga yokuthi ke njengoba nibona umntwana nje nangomncane umntwana wakhe lo umntwana unenkinga yokuthi ke akezwa emadlebeni wazalwa enganje wazalwa ezwe umntwana eright kodwa kwaba khona isimo esaphoqa ukuthi ahanjwe eklinikhi emtholampilo noma esibhedlela kwakukhona babeyomenza khona after that ke kwasekuqala ukuthi ke umntwana ke akasezwa uma ngabe sebuya na eklinikhi ke isimo abhekene naso ke lesi kukhona ke isicela bekhala ngaso ukuthina kathuleleni sokuthi ufise ngathi umntwana wakhe angakathole lokho kuthiwa ke ama hearing aid yabo lokho esesikubone kufakwe ngapha ke endlebeni kubantu abanenkinga yokuthi mhlambe ke bezwe nje ngokujwayelekile ke angilazi ke igama lesizulu ukuthi kubizwa ngokuthiwa yini mhlambe ke siyolazi ke makhona abavela abanolwazi kodwa ke naye ngudadewethu ke okhona ke sikhulume naye sawubona sisi yebo sanibona siyaphila unjani ngiyaphila ubani igama unolwazi wami Khize Jolivet kephi neJolivet ehluthankungu lapha egqumeni lapha yebo kune garage khona ngale yebo yabo ngiyakwazi ngakini yebo ngiyabona ngiyakwazi nomuzi wamfundisi osonda naye lapha nomfundisi wakaMbhele mosunyuka lapho nje kohluthankungu komuzi wakhe lapha yebo baba ngasekhaya uyamazi yebo ngiyamazi lo vela teteme nje esontweni usekhayelani manazi baba umfundisi wena nembuzi ngani uvela fike lo usize sibibithwana nkosami ephethe inkonzo eShumayela bengazi ngimbona uvela nje nkosami ubona ukuthi umuzwa wenkonzo usukuyena ngalendlela yabo umbona ukuthi ufikelwa usize nesibibithwana cha ngiyajabula ke nkosami ukuze ukuthi kanti uyamazi no dadewethu ke wasibhala kathweleni la salokho sixhumana nawe ke ukuthi ke unenkinga yokuthi ke umntwana wakhe khona okwenzakala kuyena ke ukhala ngani dadewethu bengisacela usizo ngikwazi ukuthi umntwana amathola ama hearing aids enkingeni abhekene nayo yongezwa akakhulumi inkinga eyaqala ngo2024 ngize ngathola manje kulonyaka ukuthi unenkinga khona usisiwa ngambona eBrick City lapho wathi uzosidonisela ke ngamathishu lawo sinamali thina singafisa nje ukulimukela uxhaso ungasilekelela bahlale befike ayinawo namathishu nkosami ukuthi umuntu mayefikelwa ke usizi nesikhathi sokuthi ke ufikelwa umunye wokukhala ngenxa yosiza abhekene nalo simnike mhlawumbe amathishu angazi nje amathishu noma yini lokho kusula sathi singakumukela nje kuzofuneka ngidle ngimbheka ngamazi noma wejoker noma we-serious yini ngisho ngoba nangu dadewethu nawo esimene sinjengaleso ke sesingakwazi ukuqhubeka ma yebo sikaqhubeka seswami kwenzakalani ma ngo2024 ngamisa eclinic enenkinga ukukhishwa isisu okay clinic yakephi yangasekhaya eJolivet yes igama leclinic iJolivet clinic okay yebo ekhishwa isisu kwadingeka ukuthi ngiyimise esibhedlela masifike esibhedlela bamcheck ngisho ukuthi udokotela usuyefuna uqinisekisa ukuthi umntwana nani kuba ukuthi bamchecka yonke into ithi negative bese ucela ukumcheck meningitis wamchecka okwaphela mhlawumbe isikhathi esingangesonto ngisangaphakathi nganothisa ukuthi akasezwe endlebeni ngareport ngareport ngawo 2024 ureporta kubani
ngiriphotha khona esibhedlela. Kumphathi noma konesi. Ngariphotha konesi ngoba after lesibhedlela waphinda wagula ngamphindisa ngaphakathi. Save sahlala khona isikhathi esingango-7 days. Ngariphotha ukuthi umntwana nenkinga kade ngigcina ukumletha la. Waba nenkinga wathi udokotela uzobuyela ekuhambeni kwesikhathi. Ngase ngithi mina ngizocela ukumbona udokotela before ngiphume. Ngosuku engadischagewa ngalo kwafika omunye ezomdischarge ayena. Ngaloku ngi-attenda-ke eklinikhi ngafike ngayireport indaba ukuthi ngihambisa umntwana esibhedlela njengoba nani ngirefer esibhedlela. Uma ngifika bamtreat-a-ke umntwana-ke ngendlela abamenza ngayo bemcheck-a yonke into. Ngibuya naye njengoba esenje akasezwa akasahambi. Babuza ukuthi ngikuripothile yini lokho ngase ngiyasho ukuthi yebo ngikuripothile. Baloku bethi angiphinde khona esibhedlela. Kwayikona ukuthi mangiya esibhedlela ngiphinde ngiyabatshela okwaze kwadinga ukuthi ngibhukhelwe bese nginama-appointment eJolivet. Sekufika odokotela abahlukene-ke bayo-ke kwaqale kwafika owefizio ezomjimisa ukuthi akwazi ukubuyela akwazi ukuhamba. Last year ngo-April wasukuma-ke. Bengilong attend ama-audio ukwazi kwaba izikhawu zabu-3 mangingaphazami. Ingane yanjiswa siswami. Sekungasafiki udokotela omunye sebeloku bedaka. Yebo. Sekufika udokotela beloku bedaka-ke ngasafiki loku yena umathendayo. Ngafonela umama uNomagugu Simelane. Wathi angiphindele Exobo ngibatshela ukuthi ingane inenkinga bese ngifonele bona ka-Office of the Prima ngase ngiphindela khona. Okuyilapha abaqale khona ukusukuma bakwazi nokungibhukhela ukuthi ayihambe eMaritzburg. Uma ngiya eMaritzburg bangirefera eGrace. Bafike bamcheck-a-ke khona kumntwana nakhona ngafuna ukuthi udokotela ngichazele ukuthi kuyaye kwenzeke yini into kanje. Wachaza ukuthi kuyaye kwenzeke kodwa umntwana usheshe bakwazi ukuthi abuyele esimweni ngokushesha uma kuripothwe inyanga eziwu-3 zingakopheli. Kodwa-ke basacela ukumcheck umntwana. Wacheckwa-ke endlebeni. Udokotela angitshela ukuthi akasezozwa endlebeni. Angitshela udokotela ama-results akhomba ukuthi umntwana akasezwa. Nawo futhi ama-hearing aids awekho 100%. Ngizowalinda athathe leso sikhathi angathi mefika futhi agcine engasebenzi. Ngase ngibuza ukuthi mhlawumbe athathe isikhathi esingakanani. Wathi athathe 4 to 5 years kulindiwe. Yebo. Okuyilapho ngangiye mhla ka-18 February kulonyaka. Ngibuye nencwadi eMaritzburg kuthiwa ngiyise kudokotela wendlebe. Ngayisa kuze kube manje akasabuyela mina ngitshela ukuthi hayi into ithini. Bengilokhu ngilindile ngoba into kathiwa uyena ozongichazela akwazi nokungitholela ama-counselling. Abase bakwenze. Awukaze uthole ne-counselling? Angikazi. Yo. Isimo sinjani ekhaya ngoba phela nje bekhula kufuneka aqale athende mhlawumbe i-crash inkulisa nabona kanjalo nakazongena esikoleni. Unjani ekhaya sebejwayele ukuthi
Ekhaya siyamjwayela kodwa ikona ukuthi sibuye singakwazi ukuxhumana naye ngoba sikwazi ukusebenzisa ama-sign language. Yeah. Ngahamba ngaya e-creche ngasekhaya ngawumcelela ukuthi ngisacela i-creche. Ngabika ukuthi inkinga yakhe-ke ikanjani. Base beyasho ukuthi ngebazi bakwazi ngoba ama-creche abo kuhlale kufika umhloli. Uzosho ukuthi ingane fanele ingabe iya kwizikole ezamselana nayo. Ngeke akwazi ukuthi ayithathe lapha e-creche yangasekhaya. Wabalula kumngozi kobukhona wathi ziyadlala ziningi makwenzeka zivaleleka la zivaleleka khona ziyokhona ukuphuma ezinye mayimemeza uthothi ayizwa kube icala le-creche. Wakubeka nje ukuthi kodwa ayi ngeke bakwazi ukuthi bamamukele angathola izikole ezambiselana ne-condition akuyona. Yeah. Yebo. Okay. So ngaleyo ndlela umntwana uhleli ekhaya. Uhlele ekhaya nje. Ngoba lezi izikole designated ukuthi ke zidile nabantu ke abanesimo sakhe azikho ngalapha seJolivet. Yonke leyo nto futhi kakade kuthiwe ngizoyitholelwa udokotela wami odo ezoxhumana nabaka High Hope ama social worker kwabalwa kaningi kathiwa kodwa uma ngifike ngamnika leya ncwadi abanginikeza yona uzobe sebona ukuthi yini kufanele akwenze kusukela ngawo-18 February kuze kube manje abakaze babuyele kumina. Udokotela wamnika incwadi? Yebo ngamnikeza. Owake udokotela? owase-ICOPO clinic. Yebo. Yebo. Okuze kube manje akaze nje abuyele kumina. Ngabuyela kumama nomagugu ngamazisa ukuthi sengahamba ngabuya kodwa ngibona ngingasizakali. Wabe yasho ukuthi angiphindele kubona esibhedlela noma ngifonele uPRO wesibhedlela wanginikeza inamba ngamfonela uPRO ngicabanga ukuthi ngafona izikhawu zabo u3 ngimazisa ukuthi ngangikade ngilethe umntwana kunenkinga kanje kodwa ngamnyisa esibhedlela ngabuya ama-results akhomba ukuthi umntwana akasezwa ngi-odelwa ama-hearing aids. Ngiyoxhumana nesibhedlela ukuthi yonke into ngiyitshela isibhedlela. Wabe seyasho ukuthi ubengakabuyeli kuyena udokotela we-audio. Ngase ngiyabuza ukuthi mina bhuti kwisimo esikanjena-ke because umntwana wami sezophila nento angazalwanga nayo kuba kanjani. Wathi kumina wathi kumina njengesibhedlela bathi sorry. UPRO lo? PRO. Yebo. Wathi thina njengesibhedlela sithi sorry kodwa uma kuthi ufuna ukuyiqhubha indaba engane. Kodwa mangabe ukuthi ufuna ukuqhubha indaba yengane kunjani? Wathi angithola ummeli. Yebo. Ngizobabopha. Kwaba kuphela kanjalo. Washo kanjalo nje mina. Ngoba ngibuza ukuthi manje ikuphi kumele ngikwenze. Ngiyezwa kuthiwa ngwalinda ama-hearing aids. Mangibuza ukuthi azothatha isikhathi esingakanani. Wathi naye akazi kodwa umntwana ku-waiting list. Ngase ngiyasho ukuthi mina ngizocela ke mhlambe ke njengesibhedlela ke bakwazi ukuthi bangitholele mhlambe udokotela ozimele ongakwazi ukucheck ingane ngoba mncane abone ukuthi mhlambe udinga ama-hearing aids amangakanani azohambiselana naye. Abekwazi ukubuild language ngoba amanye amagama uyawakhipha ngoba vele wayisephimisa kuyikona ukuthi njobe senenkinga akasakwazi. Wabe sethi ayikho into angayenza. Mina angihlali ngilinda ama-hearing aids. Kodwa ke mawukuthi mawengane ufuna ukuqhubeka nayo indaba yengane kuhle uthola ummeli wakho abhalele i-Christ the King Hospital abophi isibhedlela. Amagama angishiya nawo. Okay. So kuthina la kaThuleleni ngoba sengithola izinto eziwu2 manje. Isimo sokuthi umntwana ke akezwa sekwenzakale konke osekwenzakalile. Akakwazi futhi umntwana ukuthi aye esikoleni. Kune issue ke yama hearing aids la kufuneka atholakale nakhona ke esingekho 100% ukuthi sisho ukuthi but ke
kufuneka silithole usizo lokuthi-ke afike kodokotela abawasebenzisayo abasebenza ngawo bamtest sibone ukuthi-ke ukhona nomehluko ongaba khona ukuze noma ukuthi atholakale sekwaziyo ukuthi ngempela uzowasebenzisa nokuthi azosebenza kuyena. Eyesibili ngiyizwa ngapha ikhesi ukuthi bathi-ke sorry but-ke uma ufuna ukuyiqhuba kufuneka uthole ummeli. So-ke leso ngithi ngithola izinto eziwu-2. Yikhona kuphi ofuna ukuhamba nakho noma okukodwa noma okubili khona kuphi? Bhuti mina nami ukuphi ongasizakala kodwa bengingathanda kulunga umntana wami. Yebo. Okay. Ngoba naseqaleni ngakubeka kwacaca ukuthi angibophi umuntu. Ngicela abangilungisele ingane kuphela. Yini abamenza yona? Angithiwa esibhedlela ezwa. Yebo. Wamzala nomntwana wabarathi abanomali. Yebo, yonke into nje wayecheckwa e-right. Kungekho sifo futhi njengoba engali treatment yasifo. After umhambise eklinikhi yini abafike bamenza yona uma ukuthi mhlawumbe babemenza phambi kwakho lokuthi uma check-ups and everything benzani? Eklinikhi. Yebo, kuze-ke kuqala ukuthi bese engabe sezwa. Oh, shuthi sesibhedlela cause eklinikhi ngimisile nje khona bamfaka ama-nerves bemnebhalize ngoba wayesenokuphefumula ifaqaka kanti vele benenkinga yamahlaba. Okay. Yebo. Abangidlulisela khona enganginothisa udokotela engasho ngithi nginesho yakho kwaba ukuthi echeckiwe yonke into ngosuku ezomcheck meningitis kwafika kumina sekuthiwa ngisayine umntwana uzocheck meningitis ngasayina ke ngoba ngangilwela ukuthi umntwana ke asinde ngasayina phansi kwashaya isikhathi sokuthi ahambeka ucheck meningitis. Wahamba wacheckwa futhi yonke into ya right wabe seyasho udokotela uzocela ngilinde u3 to 6 to 4 hours mangaphazami elele after yona ngasilinda futhi leso sikhathi leso kodwa esaqedwa kwenziwa lokho ngadidwa kune drip eyayixhunywa cabanga ukuthi i-drip isuke yamanzi but le akwakuyisachethi encane like igazi njengomuntu osuyenikelelwa igazi after bemcheckile engingazi noma bathi bemchecka babe beyizama ukuyitreat yini bengakabuya ama results angazi kodwa enganginothisa kuyikona okwathi makushaya i-hour lesi-6 sekufanele ngimvuse umntwana adle sekubekiwe konke ukudla la ngamzama ngamncenga ngaleso sikhathi echeck meningitis kufakwe nane tube ekhaleni ngoba wayenamalonda engadli ngamvusa-ke ngamzama ukumncenga-ke kwahamba izikhathi ekwathi makuthi 9-10 umntwana wanokuhlupha shuthi sekubuya inhlungu nenye into abasuke bayenza-ke bangiphatha kabandla amanesi aseChrist King umntwana ekhala bazothi umntwana bangisicefe kwaphoqa ukuthi ngabe ngiyodlala ngaphandle nengane Ekhaliswa lezi inhlungu umntwana. yebo amanesi ayengena ebusuku Athi umntwana bangisicefe. azothi mawakhe yini umntwana ukhalelani ngasho ngathi mina ayangimazi ngicabanga ukuthi mhlambe unenhlungu njengoba ekade eqeda ukwenziwa nje ngathiwa muthulisa phela ngasibangela isicefe thina sifuna ukulala. Oh bana ufuna ligune monesi Honest bazosebenza bafuna ukulala. basho kanjalo bathi bafuna ukulala kwacaca ukuthi umntana akathuli ngayithatha ingane nalo blanket wasesibhedlela oyi-throw sound Waphumela eminyango. sawungihlala kusimende kwaphoqa ukuthi ngilala ngoba nganqena ukuthi ingane ingabaphazamisi. Futhi lento ebathini ibatupelo principles ayisebenzi kuleso kwabanye babasebenzi bakahulumeni emtholampilo kulowo mtholampilo lo.
ingathi emtholampilo ngisho nje lo kuwona. Ayi, ngingasho nje futhi ngoba angifuni uqamba amanga ngahlukumezeka. Yeah. Kuyindawo eyi-dining hall ekuhlezi kuvulwa amawindi cause sesibhedlela ke sidlela khona uma bengane. Kwangiphoqa ukuthi ngithathe ingane yami ngihambe ngiyondlala khona. Ngalala khona nalapho ikhala. Weza kumina unesi nesirinja lenkulu efaka iphanado wayiphuzisa. Wathi ma wakhe phuzisa ingane yakho khona izolala. Yeke ukusibangela umsindo. Yebo sisi. Ngayiphuzisa-ke yalala. Ukwathi makushaya izikhathi zabo-5 ekuseni. U-anti nje owayeklina. Ngikona ukuthi ngeke ngize ngimdala ulodwa ngiyamazi wangifica ngidlele. Ongathi mengabuzwa nje asho ukuthi ayikhumbula ingane ayifica indlela. Washo wathi sisi kuyaqala ngawo ukuthi kube khona uma wengane uzondlala la. Ingane ifakwe ngisho ithumba ekhaleni. Wayesabhandishiwe-ke la ngemuva ngoba wayekade emonyiwe kamanzi. Wathi ikwisimo esinjengathi mina yebo bebethi ingane babangela umsindo kwangiphoqa ukuthi ngihambe ngiyondlala nawo ngaphandle. Wabe sethi-ke makufika udokotela usacela ukuthi ngiyireport. Okwangisinda ngoba ngangingazi ukuthi umntwana uzohlala isikhathi esingakanani. Ukube ngangireport into ekanjalo ngangibona ingasaphephile. Okwagcina ukuthi ngithule nayo lento kodwa ngakwazi ukuthi ngiveze kumphathi wasesibhedlela. Wabe sethi angibhale ngifake i-suggestion box engabhalaki ngafaka khona. Ureporta kumphathi weklinikhi isibhedlela clinic theni? I-Christ the King isibhedlela. Ureporta kumphathi ngqo ngithi. Yebo. But yena instead of uthatha ama-actions ngabasebenzi bakhe uthi hamba ubhale uyofaka kwi-suggestion box. Kanti noma mhlawumbe igama lesilungu engalazi usuggestion uthini kanti? Usuggestion umele ukuthini ngoba ngitheni ngesiZulu mhlawumbe. Ukuthi uyareporta kena. Yebo. Eze umuntu ocapable ukuthi phela uphethe isibhedlela. Yebo. Ngoba azathole lo post wayethola ngokuthi vela ngithi bakwazi ukuthi enziwe interview. Yebo. Ukuthi uzomelana nesibhedlela sonke ngi. Yebo. But ke usureporta kuyena. Yebo ngiyareport. Okuyena onamandla ukuthi athathe inqumo ngesikhalo sakho ukuthi asi-attend. But ke ukukhomba kwi-suggestion box ebhokisini lembono uthambisa umbono. Yebo wabe sethi bazobe sebedila nabasebenzi babo baba discipline. Ngase ngiyabuza ukuthi mina ngaleso sikhathi ke nikwenza mina ngizobe ngilaphi ngoba bengisacela kuba ukuthi makwenziwa lokho ngiba khona. Ngoba njengoba ngichaza ngiyabazi ngababhala futhi naphansi kwiform ngangibazi kwi-complaint yami ngangibabhalile ngaba-mention ngezibongo ngoba ngiyabazi. Wabe sethe lokho ngeke kuze kusize bazongifonela uma sebethi angize sekunayo-ke i-meeting leyo-ke yebe-hearing. Ngosuku ngisesibhedlela kwalahleka ifoni Yabani? yami. Same time ngabuyela ngaphakathi esibhedlela ngayo report ukuthi ifoni ilahlekile. Ngase ngifonela i-office of the premier ngoba yonke into ngangifike ngiyesibhedlela bese ngireporta kubona. Ngareport ukuthi ifoni yami ilahlekile ngisacela bangihambisele information eChrist the King ngoba baxhumana nabo mina bafike bakhulume nami omunye abuyele kumina nomunye kanjalo. U-office of the premier washo futhi ukuthi sesihambisile i-email sebeyitholile. Ngase ngithi mina yebo Kathole i-email? I-email suka office of the premier yebo besendele Christ the King. Kwahamba isikhathi ngabuyela ku-office of the premier ngambuza wabe sethe sibahambiselile bebengabuyeli yini kwena ngathi mina cha bebengabuyeli. Wathi thina siba emailele u-PRO nomphathi wesibhedlela baveze ukuthi sebekufonela izikhawu ezintathu bengakuthola. Sazi ukuthi kanjani ngoba inamba sabanikeza. Ngoba manje fanele kuba ukuthi sithola yonke indaba yengane ngoba la sisinento esesingasayiqondi kahle. Ngase ngithi mina ngizocela ukulinda. Ngihluleke ukulinda isikhathi sibe side ngakusasa ngifone mangifona ngifonela u-PRO ngizomtshela ke nangendaba engane okuqalwa phika ukuthi ingane ayi-admithiwe esibhedlela.
kwayikona ukuthi kwikhadi lomgomo i-information ikhona yonke yase-Jolivet ngiyakhona. Ngachaza nangosuku eyangena ngalo yonke leyo nto. Wabe sethi oh hayi uyabona kodwa-ke usacela ukuthi-ke ngilindele kanjalo njengoba kushiwo. Yena into angayisho uyawaxolisela amanesi akhe indlela angitreat-a ngathi mina bengisacela ukuthi ngifike nawe azaxolise kumina. Wathi hayi asisekho isidingo ngoba mina ngiyaxolisa. La ukhuluma indaba yokuthi wahlumezeka esibhedlela indaba yengane. Kahle kahle nje mamkhize singakubeka sikugoqe konke sithi siyaxolisa njengesibhedlela, kodwa uma ukuthi ufuna ukuyiqhuba indaba yengane socela ukuthi uthole ummeli wakho bese bhala incwadi azobopha isibhedlela. Ngathi kanjalo bhuti wathi akukho kunye, mina angithola ummeli. Okay. After konke sekwenzakalile lokho njengamanje ithini i-posture yakho? Usafuna ukulungiswa esibhedlela noma ufuna sibheke komntwana kuphela sisula ama-hearing aid? Bese obekumqoka mina ama-hearing aids. Okay. Mhlawumbe ubulungiswa sebungabuye bulandele sengibona ukuthi umntwana mhlawumbe sekukhona kuqaliwe kwenziwe. No, okay sesami. Ngikubuza lokho ngoba ngiya-understanda vele ukuthi omunye wabantu bakithi South Africa abanganalwazi kodwa ukuthi-ke uhulumeni abamvotela bona ngokumethemba ukuthi-ke uzoba lethela izidingo ze-service delivery, but-ke kokunye kowama-failures ukuthi-ke kube khona information ekwazi ukuthi-ke ilethwe kunini uku-understand ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Yiziphi nawo izinto ofuneka uyilindele kuhulumeni nokuthi uma kwenzeka ukuthi yiziphi iy'nyathelo ofuneka uzithathe wena, yabo. So-ke umuntu engathi uyafana nabantu abangekho aware. That's why ngithi angikubuza ukuthi-ke namanje iphosha yakho isamngephi, usema enganeni ngoba ngala kulokho enanokukhuluma nakho ukuthi-ke athi thatha ummeli kunesikhathi esuke sibekiwe. Uma kwaphela u-3 years, kwaphela u-3 years umnyango sokusovalekile. Ngisho umntwana angakhula bese ethi ngokufunda kwakhe mhlawumbe ethola ulwazi ukuthi mama nganginelungelo lokuthi ungakwazi ukuthi ungifakele isimangalo, ngithi yabo ngikwazi ukuthi ngithole okuyisinxephezelo ngamalungelo ami ngokulimala kwami, ngithi yabo kuyobe sekuvalelekile. Leswa ngithi-ke angikuvezele lokho, but-ke thina njengothuleleni sizoma la ekutheni sik-assiste ukucela usizo ukuthi-ke ama-hearing aid akwazi ukutholakala. But bese sikunika le information sikunika njengamanje ukuthi-ke anywhere kuhulumeni mangabe kuthi ufuna uthatha iy'nyathelo ngohulumeni especially zomthetho, nawe ubukelayo ekhaya ubokwazi ukuthi-ke bathi akumele kuphela u-3 years ungasifakile leso simangalo sakho ukuthi ufaka mhlawumbe isicelo sokuthi-ke ufuna imetha yakho ikhonsidwe ngendlela ngomthetho. Even nako-road accident fund bavele babeke lowo 3 years lo, angithi yabo. So-ke ngenzela ukuthi ube aware ukuthi noma ubuyele ekhaya uwazi ukuthi kunesimo esikanje. Uma ukuthi uyofisa ukusithatha kofuneka ukwenze sure ukuthi usebenza ungakakwazi ukuthi kuphele u-3 years, yabo. Ubona usazi isikhathi-ke okwenzeka ngaso isimo somntwana ungazibalela-ke masusekhaya, ngithi yabo. But-ke ngiyacela dadewethu ukuthi-ke lucele usizo kubantu base-South Africa nabantu abalandela thina ngomsebenzi uthethuleleni ukuthi-ke uzame ukuthola udokotela mhlampe-ke nama-donations ukuthi-ke uma kukhona umsamaria thizeni ongakwazi ukuthi-ke athinteke abe namandla okunikela ngokuthi-ke umntwana ahanje ayocheckwa yilabo abadila nakho ukuthi-ke abama-hearing aid mhlawumbe akwazi ukubhokhela umntwana lapho khanje-ke kuyobonakala ukuthi-ke angalithola yini usizo. Ngicela nje ukhulume nabo ma naba la emva kwami, naba nje ukhuluma nabo. Ngikhuluma nabo futhi ngithini? Cela phela usizo ngithuselele. Cela dadewethu lokho nje ithuba ngikunikeza lona ilelo mama. Yebo. Kubalandeli bathuleleni bengisacela umbambo ugangile lokuphazamisa ngawo ukuthi ikhamera yami lapha. Woza la ohlala kumina wonke bakathuleleni South Africa wonke bengisacela makukhona ongaba nesifiso sokuthi mhlambe angisize, bengingacela angisize ngikwazi ukuthola udokotela. Mhlambe sengingaba udokotela ozimele ongayi-check ingane athole ukuthi idinga ama-hearing aids
mhlampe azohambiselana nomntwana njengoba emncane. Okuyikona nje okusemqoka kumina ukuthi umntwana abe right abuyele esimweni. Bengingacela kuloko nje. Yebo mama. Yebo, ngiyabonga. No, kulungile dadewethu akunankinga. Woza la sisi. Kusaba kuba akeza bafethu yazi manje ungazi ukuthi umuntu ozwayo yabo nje. Woza la, woza. Woza mama, woza. Woza ke seshuta nawe woza. Woza phela woza. South Africa nangoku umntwana ngiyacela nami ke ukuthi ke nisilekelele ke silithole ke specialist ke esidila ngama hearing aids umntwana ke hanje ke ayo examine tholakala ukuthi ke ngempela angakwazi nokuthi mhlambe ke asebenze kuyena uma ukuthi ayasebenza siyophinde futhi ke sibuye sizocela ke usizo lokuthi ke angathi ke singawuthola umnikelo ukuthi akwazi ukuthenga akwazi ukuthi awathole uzawasebenzisa ngoba le ekuthiwa ke i-waiting list esingazi ukuthi ke iyoshaya inini ke bathe i-waiting list enganani sisi Bathe Maritzburg awuthatha 4 to 5 years. 4 to 5 years official kaswazi ngokuthi ayimalini kodwa ke ukuthi ngadlula sekuvaliwe lapha na Sunday ngangizobheka ukuthi ke ayimalini lapha yebo but ke mangithola ithuba nami mhlambe ngingaya ngiyothola i-quotation yakho ukuthi ithini yebo silibheke nosizo silicela futhi nakena ke phela uhulumeni ngoba phela sila sikhona nje ngayo uhulumeni nakena uhulumeni singeke simvele ngaphandle nakena silicela usizo kubona wonke nje umuntu ke ozothi kathinteke ngodaba likomntwana ubani igama lakhe Onathi Mkhize. Onathi Mkhize hawu makhabazela hawu nkosi yami hawu le ntombi le madoda hawu kodwa shame yebo nkulunkulu lami yesisi uyakwazi ukumemeza athi mama Yebo uyakwazi ukubiza umama baba. Izwa nje asho ukuthi akonakele kakhulu Nanokuthi ngoba vele wayesewaphimisa amagama ku TV yababona Popeye uyababona ayikho into angakwazi ukuyenza efonini. Hawu nkosi yami Into no dadewethu siyabonga ke ithuba nje ukuthi ke uze ngapha sibonge ke nabasekhaya bakudedela ukuthi ke uze ngapha kathuleleni uzosibona nale ntombi le enhle kanje ngizele mina nginezinsizwa mina yazo nginezinsizwa mina yazo siyabonga nesiswami ke asithembe uNkulunkulu uzokwenza ke umusa ke silithole mhlambe ke usizo kwaba ngavela mhlambe ukuthi ke basilekelele ke kulesicelo sakho sicelayo elokho nje South Africa ngiyacela ngane zakwethu ngiyazendlala kunina nje nanga umntwana kubhlungu kubhlungu yebo kubhlungu nje kuphela amazwi no ngiyabonga ivale newethu ngisaphuthuma ngapha koBhalithi bangilindele nakhona yabo isikhathi sihambile no siswami nani sindedele bakukude emakhaya eJolivet yebo buka ukwazi ngisho ukuyivula ifoni Yebo ayikho into angakwazi ilokhi le phone zamanje bukani uyazi iphini beyazi makuyiphethini nje wasengishintshile asakwazi yo nkosi yami no South Africa siyabonga uthando nje nisale kahle emakhaya yebo siyabonga yebo